uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama Nsibande, abazalwane bonke entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. Bingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithanda ukubonga kakhulu baba ngemikhuleko nangemibono eyakhayo ubaba sisiza ngayo uma songena emkhosini, ikakhulu thina esidla amaphilisi. Kufanele kube kade ngabuletha lobufakazi, kodwa-ke Nkosi yami kwenzekile nje uba kungasheshi uba ngibulethe, kodwa nje akusuke enhlizweni yami ukuthi angikayisho lento. Ngiyabonga baba, ngidla amaphilisi e-BP ngiwaginya ntambama. Manje bengiye ngithi uma ngingena emkhosini ngingadli-ke ekuseni kuthi ntambama ngidle ngingakangeni-ke ekhaya leZwi. Hayi, mase ngintambama sengidla akubecaca ukuba ngiyadla nje ungazi ukuthi umuntu ongangenile emkhosini. Ngabona uba lento ingiphethe kabuhlungu. Uthe ubaba-ke nesekhuluma esicebisa esinika nemikhuleko ukuthi thina esidla amaphilisi singenza kanjani, manje simkholwe uNkulunkulu ukuthi masingena emkhulekweni singawadli kulezo zinsuku. Simkholwe uNkulunkulu, sisebenzise nje ukukholwa. Ngabona uNkulunkulu engisiza ngendlela emangalisayo. So ngiyangena nje emkhosini, thathe lezo zinsuku esisuke sinqungelwe zona okanye esingena ngazo nje sisonke sikhaya leZwi, nanoma futhi ngisuke ngizithatha lezo nsuku ngizinqumele mina. uNkulunkulu uyangisiza ngize ngiwadla amaphilisi wami, ngidle ukudla ngesikhathi sengiqedile umkhosi. So ngithanda nje ukuveza ubukhulu bamandla kaNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu uma sikhuleka kuyena ngokukholwa, uyema nathi asenzele lokho esikucelayo. Ngiyabonga kakhulu baba, ngithi nje inkosi yomsa inibusise nomama nomndeni wakho wonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela. Baba nami sacela ukudlulisa ubufakazi, sebubuningi kakhulu ubufakazi obukade izinto ezikade uNkulunkulu engenzela zona. Kuzolokhu ngidlulisa nje kancane kancane ukuthi ifoni bekade nginganayo. Baba, ngangikade ngisebenza, mangisebenza kusho ukuthi ngathola izinto ama-applicants, izinto zikagesi. So omunye ubaba la walo andlulisa ubufakazi, washo ukuthi wahambisa. Ngathanda nami indlela abenze ngayo ngoba ngangithi ngizoyishisa vele. Ngalobe ngikhuleka baba, ngalobe ngikhuleka. Nangempela-ke kwagcina kwenzekile, kodwa nje kwathi mase kumele ngiyihambise, kwaba khona nje into ethi ngingayihambisi, like ngingayihambisi ethi isithunzi sakho, izinto ezikanjalo. Lapha kulaa muzi vele, kulaa muzi nje bane-attitude nje vele, banakho ukuthi bona ba-rich. Ngathi nje ngaba nakho ukuthi amagwala wangena ezulwini, shintsha usho kanjalo ukuthi amagwala wangena ezulwini. Ngahamba nakho ngathi ethi ngizihambise. Nangempela ngahamba. Ngithe mase kushaya usuku baba, ngashaya uvalo into ngakazibona, ngangadle ngisho ukudle, ngangiqhaqhazela indaba okudlala, ngingasayisoli. Engavula base-Roma 10 verse 9, ngakhuleka baba, ngakhuleka bona, ngabona uvalo luphela. Ngahamba, ngithe mangizofika ngasendleleni ngabona inyembezi baba, sengizofika ngakhona ngabona inyembezi zigobhoza zehla, ngikhala baba. Ngibona ukuthi abantu bazothini, ngempela abantu bazothini mase ngikhala kangaka. Nami ngibona ukuthi sengi-out of control. Ngafika, mangifika khona ngaphinde ngashaya uvalo, ngaphinde ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngakhuluma baba, ngakhuluma. Into ekayisho nje la mama, akazange eze bene-attitude, akazange sidale eze bene-attitude. uNkulunkulu wavela wamkhama down, wangilalela, wangipha indlebe. Wathi mina bengiwubani engahlala ngakuxolele ekubeni uNkulunkulu, ekubeni uphenduka kanjalo nini. So nje ngiyambonga uNkulunkulu emuhle njalo. Wathi yazi ngiyaqala nqa ukubona umuntu enza into ekanjena, ever since ngiyaqala nqa umuntu ebona ebuyisa izimpahla ezoxolisa kanjalo.
Heyi, ngabonga nje, ngaphakamisa nje ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi udumo lonke lungolwakhe, izibongo zimfanele zikhathi zonke. Baba, ngiyabonga naney'mfundiso osipha zona, noma ifoni ibilahlekile, kodwa nje bengiqhubeka njalo baba, ngenxa yokuthi bengade ngibhala phansi izinto osifundisa zona baba. Ngiyambonga nje uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela abazalwane bonke, ngiyabingelela kubaba uNtsibande nakumama. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi nami angilethe ubufakazi uNkulunkulu obukhulu abenzile empilweni yomntanami. Umntanami use-Cape Town esikoleni. Uthi umuntu ahlala naye endlini, urumza wakhe, uyamngcungcuthekisa, uyamsabisa. Uthi mangabe efuna ukuphila akagoduke, akashiye isikolo agoduke. Umntwana-ke ngamthumelela umkhuleko-ke lo amaRoma 10:9. Ngiphakamisa ukumbonga kakhulu-ke uNkulunkulu ukuthi konke-ke ebekwenza lo mntwana, kodwa uye wasinda. uNkulunkulu wamsindisa umntwana, and unamazwi athi lo mfana kubo kuyathakathwa. Aphinde athi futhi uvukwa umoya wedlozi. Uthi-ke ngokumntwanami-ke waye wethuka kakhulu mangabe ekhipha esikhwameni, ekhipha iBhayibheli. Uthi wambona nje ethuka. Uthi nje manje akumnandi nje endlini, ubanga umsindo, udlala iradio ayibangisa umsindo. Kodwa nje ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu amakhulu, uNkulunkulu osinqobelayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNtsibande nomama uNtsibande. Ngibingelela abazalwane bonke egameni likaJesu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngifisa ukuletha ubufakazi, ngimbonge uNkulunkulu, ngimdumise ngangenzele kona. Kuningi ubufakazi enginabo, kodwa ngiyaqala ukungena ekhaya leZwi ngizofakaza ngoNkulunkulu. Kungekona ngoba uNkulunkulu engangenzeli lutho. Kulokhu ngithe ake ngiphakame ngimbabaze uNkulunkulu. Bazalwane, la endaweni yakithi eMnambithi bekade kunestorm esimbi kambi ngoMgqibelo lo wakuthangi nje. We-21 ebusuku abengingekho, ngishonelwe nasemzini, ngishona usisi wasemzini, besingcwaba ngoMgqibelo ngile ekhaya kude Free State. Izolo ekuseni ngesonto sengiyabona ukuthi nabo abantu bafakile, bayasho ukuthi konakele, bekunestorm, baphephukelwe izindlu, babulawa kwafana namafastela, umonakalo nje mkhulu kakhulu eMnambithi. Hayi, ngaba ne-stress-ke, kodwa kwaba ukuthi ilanga lokuthi ngiyabuya ngiyamphakamisa kuJesu. Bazalwane, ngiyamphakamisa uJesu ukuthi impela uyindoda yabafelokazi, uyise bey'ntandane. Benginokubalisa enhliziyweni ukuthi njengoba ngingekho mina ngizokwenza njani. Lawo maplastiki okuvala amafastela, ngoba kakhulu bekhalwa ngamafastela afile, ngoba isiqhotho besingangeqanda, iqhwa libelehla phezulu. Kodwa ngithe mangifika la ekhaya, bazalwane, ngifice kungafanga nelilodwa ifastela, nelilodwa. Kanti ngithe mangingena emgwaqweni wami ngikhuphuka, ngibuka ngapha nangapha komakhelwane bavale ngamaplastiki amnyama, bavale ngamaplastiki lawa amhlophe, bavalile omakhelwane, bavalile nangama-cardboard. Ngathi nje hawu, mina nkosami kwami, kusho ukuthi ngofika kunja. Mangifika nje ngidilike emoto, into yokuqala nje ngivele ngagega indlu. Ngathothi akhona elilodwa nje ifastela elifile, nelilodwa. Nasendlini bengitshela ukuthi ngoba lina ngomoya phela kuyisikhotho, ngizofica kugcwele amanzi konakele endlini. Azake ngingene ngisho amanzi. Ngiyambonga uJesu, bazalwane, osivikelayo, osivikela ngisho sikhona, esivikele ngisho noma singekho ezindlini, noma ngabe kuthiwa bengikhona bengizokwenzani. Kodwa bengingekho-ke, i-stress esikhulu ebesingiphethe bangcwele ukuthi mina bengingekho, kwenzeka ngingekho, ngoba uyayiduduze ngokuthi ingcono into eyenzeka uma ukhona. Ngibonga uJesu, ngibonga ukuvikeleka ekhaya leZwi, ukuthi impela sivikelekile ngayo yonke indlela. Akudingi nokuthi uze ube seduze ube khona, ngisho ungekho la ukhona. uJesu wethu uyasibiyelela ngisho imizi yethu. Yilobo nje ubufakazi enginabo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, baba umpostoli. Ngiyethemba nisagcinekile baba.
Baba nje ngisathanda ukubonga uNkulunkulu Nkosi yami ngangenzele khona nje izolo ebusuku. Ngithola u-call back nje kasisi wami khona omunye usisi wami ohlala ngapha koTonville wakhe ngapha koTonville. Ngithole u-call back wakhe nje about ngabo 10:30 ngenhlanhla ngiwubone bese ngibuyela kuyena. Uyangitshela ukuthi kuney'gebengu emnyango bazama ukukhipha uphathi emawindini bafuna ukungena ngaphakathi beyabezwa bayakhuluma. Ngavele ngadideka ngaphela nje ngangathi kumele ngenze njani esho ukuthi ngicela ngimfonele amaphoyisa aseTonville. Nawo amaphoyisa aseTonville uma ngiwafonela nje avele athi wona hhayi wona bayazi leyo ndawo engiyishoyo. Ngibuyele kuyena ngithi mina hhayi awukubazama bafonela ngo-112 ukhulume nabo bathi inkinga yakho uhlushwa yinethiwekhi ngilivale ucingo. Ngivele ngicabange nje ukuthi angivele ngidonse umkhuleko lo mkhuleko wakwasisendela wona. Ngavele nje ngawukhuleka mina ngokukholwa ngoba yena akanawo nani-WhatsApp ukuthi ngimthumelele. Ngasho emva kwakho noRoma 10:9. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba enhliziyweni yami nje bekukhona lokhu ukuthi inkosi nje awumphuthumisele usizo ngoba mina la ngikhona nje bekungekho into etheni bengingamsiza ngayo ngoba ngikude naye. Kodwa nje uNkulunkulu wenza umusa. Mase ngithi ngiyamfonela selingena ku-voicemail ngithi hawu kusho ukuthi sebengenile ngaphakathi. Hhayi-ke ngidlulisa isikhathi ngiphinde ngifone. Mase ngifona besathi yena hhayi kukhona omunye usisi oyiphoyisa ohlala ngakhona ngala usethe usesendleleni uyeza uzomsiza. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Banele ukubona imoto yakhe yalo lelo phoyisa-ke base sebeyabaleka labafana. Bebengakangeni ngaphakathi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyamdumisa baba ngimbonanga onjengaye. Ngibonga nje namandla akulo mkhuleko ngeke uze usho nokuthi umkhuleko omdala ngoba izwi likaNkulunkulu aliphuphi alibi lidala. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu siyamdumisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama uNsibande nomndeni wonke nabazalwane ekhaya leZwi nabazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela nginobufakazi. uJesu Kristu ungenzele izinto ezinkulu ngamandla nangomusa wakhe omkhulu kuthina. Bengisalokhu ngikhuleka abaseRoma 10 ngiqhubeka ngibhala nezono zami. Ngibona inkosi inginqobela njalo nje. Sibonga kaSiphezi baba nomama ngeyimfundiso enisondla ngazo nangabufakazi babazalwane. Silondekile njengokusho kwezwi elithi endlini kaJehova elithi uJehova uwumbhoshongo, igama lakhe lingumbhoshongo obalekile kuye uyalondeka. Ngiwubonile umbhoshongo onamandla. Ngaleliya viki usathane ubehlasele kakhulu. Ngiyaphupha kungathi ngisesitolo thizeni bathengisa ngemishini eyokumasaja kodwa ingathi isabhokisi. Engathi nami sengiyangena kuleli bhokisi ngifuna ukungena ngimasaje. Uma sethe yalivala lo muntu lebhokisi hayi bese ngiyaphuma masinyane phakamisa isandla ngilivule ngiphume ngikhuleke. Hayi ekuseni ngikhuleke ngihlambulule leli phupho kilokhu ngiyibuza ukuthi hawu lento usho ukuthini. Hayi ibese kuthi ngolesithathu ngingeniswa kweshumi. Ngalelo langa nje ngingenisile ngiphuphe kungathi ubaba sekhaya uyahluba lapha ebusweni kusuka isikhumba esimnyama uvele simhlophe bese ngithi kuyawu ugogo wakuzala unjena-ke. Hayi kuqhubeke kuthi ngomgqibelo uNkulunkulu angenzela isimangaliso esikhulu. Umfana wami avela angene engozini yemoto ishayisa imoto kube yisimanga ilimale. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ngokuthi yena akalimalanga nakancane unemhuzuko nje. Akukho lapho ephuke khona. Aye esibhedlela bamtreat aphume.
ngalo lelo langa ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu ngithi uNkulunkulu siyambonga siyamdumisa siyambonga nangani baba nomama nezimfundiso enisipha zona imihla namalanga kwangathi angangigcwalisela uNkulunkulu kuko konke uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela babonsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ukhuluma noMamthembekile Ndlovu ekhaya leZwi. Baba, ngiyabonga nje uNkulunkulu wangidirector ukuthi ngingene ekhaya leZwi. Nje ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba owakupha indlela ukuthi ukwazi ukutatulula thina, ikakhulukazi mina nje baba. Nje bengintanta nje inhlupheko yezono nje ezingidonsayo zingidonsele phansi, kepha nje ngeqiniso engalithola kuwena baba. Namhlanje ngiyawubona umehluko ekhayeni lami, abantwana bami nje bekuyilona lo eshona lena le, nje ngisele nje ngingedwa nabazukulu abathathu. Nje uNkulunkulu ngokungipha wena babonsibande, ngizosho njalo ngithi ungiphile wena ukuthi udonse impilo yami ungikhiphe kuyiphithi. Kuyakhanya baba, ngiyabonga nje, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ekusebenzisile baba ukuthi uzosakha. Kuyakhanya kancane kancane, kunomehluko omkhulu selokhu ngingenile ekhaya leZwi. Ngingene nje ngo-August baba ekhaya leZwi, kodwa nje kunomehluko omkhulu. uNkulunkulu uyabonakala. Nginomzukulu nje oyedwa la ekhaya oseqedile esikoleni nje ohlelo lindele umsebenzi wenza i-IT. uNkulunkulu kodwa umvulelile amasango emveni kokuba nje ngingenile ekhaya leZwi wenza ama-projects baba. Kuyabonakala ukuthi khona laphaya khona ngoba uyawathola amatoho khona kwiprojekthi yakhe. Ngiyabonga baba, ngiyambonga uJesu, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Uduma nokulala phezulu nokuthula emhlabeni bathi sisela nguwe. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ekuseni kuba uNkulunkulu anginikezele leli thuba loba ngethula ngosubufakazi bokubonga. Bonga uNkulunkulu ongcinile kwaze kwafika umsuku lomhla ka-18 ebengilibekele ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kwenzeka imanga uma Nkosi umuntu eselento eselungisa indaba yakhe noNkulunkulu. Kuba uhamba ngeqholo, ekwazi ukubonga, ekwazi ukusiza abanye, ekwazi ukukhuluma, ekwazi ukusiza umuntu ohlezi ezonweni, emkhuthazela ukuba naye akalungise indaba yakhe noNkulunkulu ukuze akwazi ukuhamba ngobungcwele. uNkulunkulu ungenzele-ke umusa ngoba ngihambile ebumnyameni. Ngihambile ebumnyameni. uNkulunkulu wangenzela umusa ukuthi aphinde angenyule kulobo mnyama ebesengene kubona. Kuba umuntu ubesekaze azinikele
ngoba ithi vele nakho kuyenzeka ngemicabango, kuyenzeka umuntu aphile kuyona into, kungcono umuntu avele angene aqhubeke, umuntu angasheli ubala enza izono. Ngadipheka usuku nosuku, usuku nosuku ngadipheka ngenxa ukuthi ngase ngayinikela kuleyo nto. Hayi ngenxa ukuthi uJesu bengeke angisize, kodwa ngenxa ukuthi ngasuke ngazinikela. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngoba uphinde unginikeze elinye ithuba lokuba ngiphinde ngikwazi ukwenza kangcono. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu asebenzise ubaba uNzibande, akwazi ukuthi akuzokhipha thina ebese sibhajwile ngale ndlela, ebesingaze sicwile ngosezonweni, sicwile sesiyongena esihogweni. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngathi angaphinde futhi asenzele umusa, asenzele amandla ukuthi sikwazi ukuphila. Mina kakhulu ize ngikwazi ukudlulisela nakwabanye. uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu makasibusise, uNkulunkulu asebenze umangaliso wakhe. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba ekuseni. Ngizobulisa abazalwane bonke ekhaya leZwi, ngibulise nomama Nzibande. Baba, after 3 days fasting last week ngiyaxolisa ukufakaza late. Bekunomsebenzi ebengiyowenza eDavidton. Mangisuka ngihamba ngeDavidton neSoweto iqhelelene. Ngahamba ngeteksi, sisetekisini sihamba and then sihamba eduze kwetruck. Kwakhona okuvuka enhlizweni yami ukuthi-ke awuthandazanga mawusuka endlini. Kwangiphatha kabi lo, ngathi angithandazanga vele kumele ngikhuleke. Kwase kuthi kimi-ke uthi uJesu Kristu uyinkosi, kuyobe uthandaza luqedile lapho. Ngasho ngathi uJesu Kristu uyinkosi etekisini, ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngisho 3 times and then ngithe mangiqede bengapheli ne1 minute. Mangithi ngiyabheka kune-van izo-overtake ku-fast line, thina sihamba kule middle line, kune-fast line. Mayize le van, mangithi ngiyabhekisa ekukhala ithayi, kube nemoto ishaya le van ngemuva, ibrike le moto ishayise ebondeni. Ngathi ku-freeway kubeke lamabonda lawa esimende lawa, ishayise khona iphenduke ibhekele la ivela khona. And then I'm sure less than a meter ukuthi thina ishaya, I'm sure 5 millimeter ukuthi thina ishaya, ngazi isigeje kanjani ngamandla kaNkulunkulu. Yasigeja imoto, sahamba sashiya kanjalo. Kwenzeke leyo accident leyo. Le moto leyo kumele ishaye thina, mayishaya le moto le nathi siphaphalaze siphume eceleni, sishayise lezi ezinye imoto, zishayise zona ezinye imoto lezi ebese sathi but ngamandla kaNkulunkulu akwenzekanga. Yiloko nje bengifuna ukugcizelela ukuthi igama elithi uJesu Kristu uyinkosi liyasebenza kakhulu. And then nokunye nje ngiye ngilahlekelwe izinto la endlini, ngilahlelwe isikhiya semoto, ngasifuna ngingasitholi. Ngasithi inkosi ngicela ungitshengise isikhiye lapho esikhona. Nempela uNkulunkulu wakhuluma enhlizweni yami wathi hamba endaweni nokuthi uzofika isikhiye usithole lapho esilahleke khona, and bengeke ngisithole. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Igama lethu uJesu Kristu uyinkosi liyasebenza bazalwane kakhulu, singalideleli. Kuningi nje uNkulunkulu izinto angenzela zona. Kuningi. Since ngathola igama lethu uJesu Kristu uyinkosi lisebenza kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uJesu, aqhubeke nokusipholisela abaqhubeke ngoNkulunkulu akukhulise njalo, ungapheli amandla ngegama likaJesu. Siyabonga kakhulu Baba. Amen.